Kunento nje bazalwane kafishane ebeke umoya ingcwele enhlizweni yami njengoba sihlangene bazalwane. Sigubha umkhosi wePhasika. Haleluya. Umoya ingcwele enhlizweni yami ubeka ukuthi bazalwane sabizelwa ukusebenza. Haleluya. Uma nje shunyayelwa izwi kwakulandwa isisebenzi esizokhazimulisa uNkulunkulu. Haleluya. Umoya ingcwele nje ungikhumbuza ukuthi singakhohlwa abazalwane ukuthi ngalenkathi likwehlula izwi emazulwini kwakuthiwa watholakala umuntu ozokhazimulisa uNkulunkulu. Haleluya. So umoya ingcwele nje ungihlupha ngalento ukuthi singahlali bazalwane size sirelax sikhohlwe lengxenye ukuthi enye ingxenye yokuthi uzuzwe kwawukuthi ukhazimulisa uNkulunkulu. Haleluya. Ukusebenza kwamandla esiyikho. Haleluya. Nokusebenza kwamandla alokho esiphiweyo. Lezi zinto eziwu2 izona ezenza ukuthi uNkulunkulu wethu akhazimule. Haleluya. Lokhu owenziwe waba yikho ukhazimulisa uNkulunkulu. Nalokhu uNkulunkulu akupha khona okokuthi ukhazimule igama lakhe. So ngamanye amazwi uma uyibheka impilo yakho onakho kufanele kukhazimulise uNkulunkulu. Oyikho kufanele kukhazimulise uNkulunkulu. So lengxenye yokuthi wena walandela ukuzokhazimulisa uNkulunkulu kufanele uma ubheka yonke ingxenye yempilo yakho uyithole ukuthi ngeke ngiyikho uNkulunkulu uyakhazimuliswa. Ngeke nginakho uNkulunkulu wenza njani bazalwane? Haleluya. Ngamanye amazwi ke ayikho empilweni yakho into okufanele uma kufikwa kuwe inganikeza uNkulunkulu. Haleluya. uNkulunkulu ke bazalwane ukuze ukuphila kwethu kumkhazimulise. Ngibheke le ndaba kaJesu ukuthi yazi ukusebenza kaJesu ufike akhethe abize enze bese yanika. Ufike uNkulunkulu enze njani bazalwane? Akhethe abize enze bese yanika. Haleluya. Manje lento iyangihlupha ngoba esizukulwaneni sethu sesifuna ukunikwa singenziwanga. Haleluya. Umonakalo omningi njengoba kubonakala ngazuthi ibandla likaNkulunkulu liyehluleka nanokuthi kubonakala ngazuthi ibandla likaNkulunkulu alinawo umthelela kulesi sizukulwane ingenxa yokuthi uSathane uthe akweqiwe ingxenye yokwenziwa. Safuna ukunikwa singenziwanga. Alibonga igama lika Jesu. Uthi Paul uma ebhalela abase-Efesi chapter 1 uthi uNkulunkulu wasikhetha emaphakadeni wasibizela kuye ngoKristu uJesu. Ukhethwa kwethu. Haleluya. Sizwa uJesu uma ufunda incwadi kaMatthew, sizwa uJesu ubiza abafundi. Ubiza abafundi bakhe uthi ngilandeleni. Alibonga igama lika Jesu. Ngoba leyo khethwa siyangena kuyo sonke ngoba sakhethwe emaphakadeni. Haleluya. Kodwa leyo kubizwa kufanele uzwe izwi lakhe bese uvuma ngenhliziyo yakho. Haleluya. And la ekuvumeni kwakho kunezinto ozohlukana nazo bese uyamlandela. Haleluya. Uma sebona ukuthi
uza kuye uyamlandela kunezinto oseyekile useyaqala ke useyakwenza. Haleluya. Ngoba uthi koPetro ubafica bayadoba ubashisa umsebenzi ababewenza uthi wozani ngizonenza abadobi babantu. Alibonge igama lika Jesu. Ngoba la ekubizweni yila okufanele khona kubonakale kwehlulwa intando yakho. Haleluya. Angithi uNkulunkulu mayidala umuntu bazalwane wadala iwill wayishiya ngakumuntu. Haleluya. Ingakho nje uJesu uthi bheka ngimi ngasemnyango ngiyangqongqoza. Uma umuntu ezwa izwi lami evula ngiyakungena. Haleluya. Ngoba umuntu mayisedaliwe bazalwane wanikezwa igunya nokubusa konke. Uma umuntu engavumi akakwazi uNkulunkulu uqala bekhona into ayisebenzayo nayo. So ingakho ke noma sakhethwa kodwa lengcenye yokuthi asibizwe kufanele sihlangane nayo ukuze kubonakale sehlukana nentando yethu. Ukuze kubonakale sivuma eyakhe intando. Alibonge igama lika Jesu. Uthi kuJesu ilandeleni sakunenza abadobi abantu. Mawusufunda ke uMatthew 10. Usuthi uMatthew 10 verse 1 wakhona uthi wayese ebanikeza igunya. Haleluya. Unikeza abantu asebenzile baba ngabafundi bakhe. Sebanikeza igunya ke manje. Haleluya. Mayibanikeza igunya uthi hambani. Bonke igama lika Jesu. Ubanikeza igunya phezukwawo lonke uhlobo lomoya olwalukhona. Haleluya. Ubanikeza igunya phezukwawo lonke uhlobo lwezifo olwalukhona ukuthi nina niyakuphulukisa nanoma iluphi uhlobo lwesifo esasikhona esasazovela wabanikeza igunya phezukwawo. Alibonge igama lika Jesu. Manje ke bazalwane uma thina sidileya ukwakhiwa noma sidileya ukwenziwa sisuke sidileya ukunikezwa igunya. Haleluya. Lamavika adlule ngisengakhuluma neninsizwa ebenginayo ngihlushwa ilento yokuthi uJesu waqalekisa umkhiwane izathu ukuthi waya kuwo elindele ukuthi khona azokuthola wafika kangathola lutho. Haleluya. Inhliziyo yami ithi ke izinto uJesu ayilethela abantu ebandleni bafike bayithole yini? Izinto uJesu ayilethela abantu ebandleni bafike bahlangabezane nazo noma babuyele emva belandula. Akawuyekanga uJesu umkhiwane angatholanga lutho kuwo. Uma kukhulunywa ngalo yamkhiwane bazalwane okushuthi into eyenza ukuthi uJesu abone ukuthi umkhiwane wawubonakala ukuthi umkhiwane. Haleluya. And izinto ezenza ukuthi isihlahla sibonakale ukuthi inhloboni yesihlahla amaqabunga aso. Angithi bazalwane. So sasisihle isihlahla somkhiwane kubonakala ukuthi umkhiwane futhi indlela owawumuhle ngayo kwakufanele kube khona into etholakalayo. Alibonge igama lika Jesu. Haleluya. Okushuthi lento kufanele sisukumele bazalwane sikhalele uNkulunkulu ukuthi saze sabonakala sayithemba abantu bagijimela kithi. Ngabe bafike bakuthole yini okufanele bakuthole ebandleni likaNkulunkulu. Haleluya. Kube into leyo bazalwane esihluphayo nesililelayo kuNkulunkulu. Praise the Lord. Bangixolele odokotela abakhona phakathi kwethu. Kodwa leli bandla laleli sikhathi sethu ngikhuluma ngebandla bazalwane ningabheki iHoly City ngikhuluma ngomzimba kaKristu. Leli bandla esiphila kulo bazalwane seligudi kakhulu somahashi ekululekeni ngokuthi uma unesifo kufanele uphile kanjani. Haleluya. Angiphinde bazalwane. Ibandla esikulo seligudi kakhulu ukuthi likweluleke ukuthi uma unesifo kufanele uphile kanjani naso.
kanti uJesu utheni uma ibanikeza igunya? Haleluya. uJesu ubanikeza igunya ukuze abantu baphulukiswe ezifeni. Haleluya. Ezinye zezinto abantu okufanele bayithola uma bengena ebandleni kaNkulunkulu, ihealing ezinye zazo. Ngoba uma sesakhiwe siyanikezwa amandla negunya. Esibalo lonke uhlobo lwebhola. Angimelene nakho bazalwane. Ingxenye zokuthi abantu balulanyiswe. Kodwa singobani phezulu kwezifo? Singobani phezulu kwezifo? Matthew 10 verse 1 asimfunde bazalwane. Ngoba izinto ezizokhazimulisa uNkulunkulu bazalwane yilezi esinikiwe. Ezinye zazo sanikezwe igunya. Haleluya. Ukuze uNkulunkulu wethu amukeliswe inkazimulo. Praise the Lord. Verse 1. Wayesebabiza abafundi bakhe abayishumi wabanika amandla phezu kwabomoya abangcolile ukuba babakhiphe, nawokuphulukisa izifo zonke nokugula konke. Praise the Lord. Wabiza obani bazalwane? Yabona nje umusukhuluma ngegama lokuthi abafundi bakhe okusho ukuthi basebenziwe. Le ndima yokwenziwa basebengenile kuyona. Alibonga igama lika Jesu. Uma sebenziwe ke sebenikezwa ke manje ini bazalwane? Hallelujah. Ngifundela uMatthew, John 15 verse 8. Asibambe nje lezi zinto ezo2 bazalwane. Verse 8. Ubaba yakhazimuliswa ngalokhu kuba nithele izithelo eziningi nibe ngabafundi bami. Phinda. Ubaba yakhazimuliswa ngalokhu kuba nithele izithelo eziningi nibe ngabafundi bami. Alibonga igama lika Jesu Kristu. Hallelujah. Angazi noma unjinje ungitholele lento khona into ebengiyifuna lapha kubuthu. Uyazi bazalwane, khona lezi zinto ezimbili engithanda ukuthi sibheke bazalwane. La lithi izwi kaNkulunkulu uthi uJesu wabe esebanikeza igunya. Alibonga igama lenkosi. Okusho ukuthi benziwe into bazalwane banikiwe. La lithi izwi kaNkulunkulu uma nithela izithelo ukuze nikhazimulise ubaba osezulwini. Ukhazimuliswa yini uNkulunkulu bazalwane la? Izithelo ezinjani bazalwane? Esizithelayo. Alibonga igama lika Jesu. Hallelujah. Ngifuna bazalwane nithembe lensizwa imele nina la. Impendulo azoyisho umele nina. Uma ebheda isheshe nimphikise. Ngicela ungiphathela kokubili ke nje. Esaphethe kanje bazalwane, uthi uJesu uma ikade ethume abafundi abawu 72. Hallelujah. Cabanga ukuthi umufunda Luke chapter 10 verse 20. Uma sebebuya bayajabula. Bathi omoya bayasithobela. Usethi uJesu ukunalokho ngithi mina thokozelani ukulotshwa kwamagama. Hallelujah. Ngoba kuyenzeka isiphiwo sisebenze kanti igama alilotshiwe. Phakamisa ke nje. Umbuzo wami uthi yini le bazalwane? Alright. Yini le bazalwane? Yini le bazalwane? Ukuhlakazeka ke manje iclass. Engathi iclass lami seliqale lisho okuphethe before lisho okuphethweyo. Hallelujah. Uma ngithi ke okay, ngifuna ukunilanda. Uma ngithi ke angilethele ujuice. Kukhona ongafanele akuhlukanisa la. Akukho. Manje angilethele ujuice. Mayiqhamuka nolongizozisha bazalwane. Mayiqhamuka nolongizozisha bazalwane.
Nansi into ephethe igeneration yethu. Igeneration yethu isesidingweni. Abantu badinga healing, abantu badinga deliverance. Bayimukela noma ngabe iqhamuka noma ngabe. But uNkulunkulu wethu akanjalo ke bazalwane. Ingakho uJesu esefike esethi no. Lento enijabulelayo ngathi nginikeza inkinga mina. Ngoba egcineni mina angimukeli nanoma yini evela kuBaba. Ngiqale ngibheke ukuthi lento ilethwa ubani. Ile bazalwane. Right good. Right. Ngicela omunye ozomsiza uzalwane lento engizoyenza la angimthembi kahle. Ngifuna akuphuze kokubili. Yabona ke. Kodwa yakhe yasolana nawe. Manje uphuthuma insizwa phuthuma ngoba manje umanzini lapha uyahlabelela. Praise the Lord. Bazalwane ngifuna ningibhekele kanje ukuthi noma bamba uzophuza nawe uzokulamulela uzokusiza. Iphiwo lezi bazalwane eyidingwa umhlaba. Alibonke igama lenkosi. Ngifuna sibheke ke lento ayisho uJesu ukuthi uJesu wayijonga ukuthi uma lezi zinto zingasekho basala behoba ukuphuza nje niqede bazalwane. Bashayeleni izandla bazalwane. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Okay, yabonga mfowethu. Ungasala nje. Uyisa iglasi yakho, Okay. Yini le bazalwane? Yini le bazalwane? Yini le? Sekushone phi ukuthi ujuice kanti? Okuphakathi kushanda bazalwane. Hallelujah. Okushothi ke bazalwane uNkulunkulu ifika isale ikanjeni indaba. Ake ngibuze, uma uhlangana nalo la eminyango umenze njani lo? Uma uhlangana nalo eminyango umenze njani? Hallelujah. Uma uhlangana nalo eminyango umenze njani? Ngiyabonga gogo Mbombo. Ubiza ngisho ingane uthi thatha udoti uyokwenza njani? Kodwa uma ubona lo uthini? Oqa uyobeka. Hallelujah. So bazalwane lento isitshela ukuthi emva kokusebenza kweziphiwo kusala ukuthi ubani. Hallelujah. And lento yokuthi iglass le ibiza ukwakhiwa njengoba ngithena uJesu uyakubiza akwenze. Into yosala ime ukuthi wenziwe waba ubani. Hallelujah. Uzobona amazulu enqaba nawe ngenxa yokuthi uvuma ukwenziwa. Alibonga igama lika Jesu. Kodwa uma uhamba nje kubizwa ama fasting awungeni, uma home cells awutholakali, uma conference on and off. Yabonakala ukuthi hey emveni kwento ephakathi sibona enye into kulomuntu. Yabona umuntu mayike wasuka epulpit masihlangana naye phandle sivala amehlo. Ayikho enye into esicabanga ngaphandle komqomo. uNkulunkulu akasisize bazalwane. Asiphile impilo ezothi noma singenzi lutho kodwa impilo yethu ibe nevelo yokuthi asiqoqe. uNkulunkulu akasibone bazalwane silusizo noma kungekho lutho kithi. Ngenxa yokuvuma ukwakhiwa nokwenziwa. Praise the Lord. Hallelujah. Lento ke bazalwane yokukhazimulisa uNkulunkulu ilele ekuthenini senziwe. Hallelujah. Singayideleli futhi ingcenye bazalwane yokuthi ilele nasekutheni siphiwe. Ngoba zonke lezi zinto zikhazimulisa uNkulunkulu. Kodwa ubungozi bokungalambeli ukwakhiwa uzuphile ngeziphiwo. Isiphiwo siyinto sometimes engeke itholakale kuwe.
uma ingasatholakali ke kuwe ushona kuphi kuthiwani ngawe. Hallelujah, praise the Lord. Awona labazalwane, kunabazalwane abahlela phansi akaze ngizwe nawe futhi akaze uzubezwe besho lutho, kodwa amazulu uma ebabheka abona abantu abaneveli. Amazulu awabheki njengoba thina sibheka, amazulu abheka into eyenziwe uNkulunkulu. Hallelujah. So iyona nto lena ethenjiwe amazulu ukuthi izokhazimulisa uNkulunkulu emhlabeni, abantu abavume ukwenziwa. Uthi uJesu kulaba fundi bakhe asabenzile uthi nina ningusawoti wezwe. Ngoba into engiyenze kini inamandla ukuthi noma umhlaba uduma, kodwa uma kukhona nina uzoba netaste. Bese sethi kuyokwenziwani ke usawoti uma ulahlekelwa ubusawoti bakho? Ngoba phela umsebenzi ugarantiwe waqedwa wa-approve ukuthi usawoti lo. Njengoba uthenge esitolo ungabuyisela kuphi uthi uyoqalwa phansi. Akusekho kunye okungenziwa ukuthi wenziwe nje mzalwane, ukhishelwe ulahlelwe ngaphandle ugxotshwe. So amazulu into ayithembile ukuthi sizoletha itaste emhlabeni, kuthenjwe amakholwa azovuma ukwakhiwa enziwe. Hallelujah. Uma udla izwi likaNkulunkulu, fanele uma ulidla izwi likaNkulunkulu uzwe ukuthi liyangakha, liyakushintsha ukuphila kwakho. Ngoba ilowo muntu ozoba usawoti wezwe, akusinombani nje bazalwane. Hallelujah. Akusinombani. Praise the Lord. Uma udla izwi likaNkulunkulu, ngitshela enye insizwa ithi umsebenzi ukuthi ungashintsha ibhubesi ulenze inyamazana. Umsebenzi omkhulu. Uma ubala nje izinto okufanele zishintshwe ziningi kakhulu, kodwa engijahe kuyo ukuthi kufanele kushintshwe nesystem yonke yokudla. Hallelujah. Ngoba njengoba leli bhubesi selinyamazana, okusho ukuthi manje sekufanele ushintshwe isisu esigaya ukudla. Asezugaya inyama manje sezogaya utshani. Shuthi sekuzoba nomswane eswini. Hallelujah. Enye into ebaluleke kakhulu okufanele ishintshwe futhi ingqondo. Hallelujah. Uyacabanga ibhubesi, noma ke ngithi uyacabanga inyamazana isishintshiwe yaba ibhubesi. Uma ingqondo ingashintshwanga, uma kuqhamuka ibhubesi iyenze njani? Kuphuka ihlahla. Ngoba ushintshiwe konke, kwasala ingqondo. Amabhubesi azamangala ukuthi ubalekelani umfowethu. Agijime alethe usizo, abalekele usizo athi kuyaphela ke ngapha, kanti kulethe usizo. Bathi asife lapho ufa khona mfowethu, awukwazi ukufa wedwa. Uma begijima belethe usizo abaleke kakhulu ngoba ingqondo injani ayishintshwa. So ukuze izwi likaNkulunkulu uqale ulizwe liwukudla kuwe, khona into okufanele ishintshwe kuwe. Kufanele kuzalwe umuntu ozolambela izwi. Awukwazi uvela ulambele izwi ungeyena umuntu owodliwa yilo. So ngalenkathi lithi izwi likaNkulunkulu, wena usungozelwe uNkulunkulu, kushintsha yonke into. Uqale nokulambela izwi likaNkulunkulu. Uthi yazi ngilambela izwi, ngilambela umthandazo. Hallelujah. Kodwa yonke le nto bazalwane isuka phi? Isuka ekuthenini wenziwe. Ngoba ngalenkathi wenziwa kuzoshintshwa yonke into. Bonakala ukuthi okay, usuyibhubesi manje sekufanele ube nezidladla ezinenzipho ezikwazi ukubamba ukudla kwakho ukudwengule ukuhlephula. Hallelujah. Ngoba
amanye amakholwa afa ephakathi kwethu ngenxa yokuthi ufike kudinsilwa inyama la inyamazana angena amabhubesi adwengule ahlephule ngamazinyo adla suthe lo usashaya ngeyidladla yena wathi uyayibamba inyama kufana nokuthi nje uyayimasaja kanti no sekuyahleshulwa manje kufanele ngabe wakhiwe waba neyidladla uNkulunkulu nje letha umyalezo phakathi wethu ewuthi qhi siubamba siudwephudwephule siphume sibhodla sithi siyabonga uNkulunkulu kodwa ungakaze wavuma ukwenziwa uphuma ulambile abanye abantu besuthi uzoqala kanjani ke ukukhazimulisa uNkulunkulu haleluya ngoba ukuthi ke bazalwane uNkulunkulu wethu uyakhazimuliswa ngempilo yethu lokhu uNkulunkulu akukhethayo akukhethele khona azokwakhela khona ukuthi kukhazimuliswe igama lakhe haleluya lento ke bazalwane eshiwo uJesu ithanda ukuba buhlungu kodwa kufuneka sibalekele ngoba le ndaba yokuthela ithelo bazalwane ngikhulume ngeyithelo bazalwane ngithi nangeyiphiwo so lezi zinto zombili bazalwane zibalulekile but ithelo izona ezishoyo ukuthi ubani haleluya ngoba uthela uJesu niyakubazi ngezithelo zabo so ukuze nje kube khona into oyishoyo phakathi kwethu ukuthi ubani kufanele ukhiphe ithelo kodwa ke esizukulwaneni sethu sesazana ngeziphiwo ingakho unamathele kumuntu ngenxa yesiphiwo kusasa usuyaphoxeka ngenxa yokuthi awuhlalanga phansi wayinikeza isikhathi wathola ithelo kuye haleluya mawukhuluma ngesithelo baba uMhlamvu ngeke uthi uyangazi njengoba ngijulukile isithelo sami uzosithola mhla ngisenkingeni mungifica ngisenkingeni kubheka izinto ungakangena ekamerweni engulo uzwe ngingaphakathi ekamerweni ngithi ungcwele uqambi yanokha nje uvula umnyango uthe futhi bengayilindele ukuthi ngizoyizwa kuwe lento yokuthi usathi ungcwele so uJesu wayesinikeza umqondo lapha abazalwane ukuthi uma ufuna ukumazi umuntu usinikeza isikhathi ngeke uthi uyamazi umuntu ujahile and enye into okufanele uNkulunkulu asisize kuyo mthoko ukuthi asiphume ekwazini abantu ngeziphiwo umuntu mazi ngesithelo abantu abaningi bayakhala balimele ingenxa yokuthi baclaim ukuthi abantu bayabazi bebona ilokhuza iphiwo bengakayiboni ithelo and isithelo ke mbomvu akuyinto ozovuka kusasa ngayo usuthi uyangazi dinga isikhathi yona kuJesu ayithembile ukuthi umuntu yokumazi ngayo usungayikhethela wena ukuthi umazi ngayiphi indlela kodwa uJesu uthe uyokumazi ngesithelo sakhe uma lo muntu esegila kusasa abuza impilo yakho ukuthi konje bengibone eziphi ithelo vele usula inyembezi zakho uqhubeke nohambo ngoba uthemba umuntu ungakaze wabona ngisho lesisodwa isithelo sengishilo ke bazalwane isithelo futhi isona izwi likaNkulunkulu elisitshela ukuthi isithelo isona uNkulunkulu wethu oyokhazimuliswa ngaso haleluya and baba uMthiyane ngone isithelo elocalini noma ebranchini isithelo esitshengisa umzalwane ukuthi uyakhula ukukhula komzalwane sikubona ngezithelo ayi ngesiphiwo and uNkulunkulu akasize bazalwane lezi zinto ziyadingeka zowuthuba bazalwane ningangizwi kabi ingakho phela umoya ingcwele uma sikhonza afike neziphiwo ngoba uma sekhonzwa ngikhulume ngehealing nje bazalwane uma sekhonzwa khona onesiphiwo nje sokukholwa omunye unikeziwe isiphiwo sehealing izinto zizokwenzeka ngeziphiwo khona leyo ngcenye edlalwa siphiwo alibonge igama lika Jesu haleluya kodwa ngifuna ukuveza le bazalwane ukuthi uyadumiseka uNkulunkulu wethu ngezithelo sesizothandaza awungiyela kulokhoza ku Matthew chapter 5 verse 16 kungenzekani bazalwane esihlahleni sikamango ufike uthole
i-aphula kuyenzeka. Haleluya. Kanjalo makhanya ukhanya kwenu phambi kwabantu ukuba babone imisebenzi yenu emihle badumise uYihlo sezulwini. Indlela sisi. Kanjalo makhanya ukhanya kwenu phambi kwabantu ukuba babone imisebenzi yenu emihle badumise uYihlo sezulwini. Haleluya. Ithe bazalwane sibizela ukuthi siphile impilo ezokwenza abantu badumise ubaba wethu osezulu. Lithi ilizwi kaNkulunkulu kanjalo ukukhanya kwenu makukhanye phambi kwabantu bese bebona imisebenzi yenu emihle ukuze badumise uYihlo osezulwini. Siphelile bazalwane isikhathi sokuthi cha mina nje ngiyikholwa nje mina ngomzalwane nje kufuneka imisebenzi manje bazalwane. Haleluya. Ngoba ubaba wethu osezulwini uzodunyiswa abantu ngoba bebona imisebenzi yethu. Haleluya. Uma ungena endlini kaNkulunkulu uyimuphi umsebenzi owenzayo ukuze kudunyiswe uNkulunkulu? Uma usemsebenzini imiphi imisebenzi oyenzayo ukuze kudunyiswe uNkulunkulu? Uma usesikoleni iyiphi imisebenzi emihle oyenzayo ukuze kudunyiswe uNkulunkulu? Ngoba uNkulunkulu uzodunyiswa abantu ababona imisebenzi yakho emihle. Ngamanye amazwi kufanele usukume uyibuze ukuthi la okhona yimiphi imisebenzi oyenzayo ukuze kudunyiswe uNkulunkulu. Umakhelwane wakho uthini ngoNkulunkulu wakho ebona imisebenzi yakho yenza? Haleluya. Konke yakhe nje imiqhwanda isipinashi awuthathi ngishithi uFilistini. Yiphi imisebenzi eyenza kudunyiswa uYihlo osezulwini? Haleluya. Alright. Udrive imoto uhlala uhlambuluka njalo. Khona umuntu okudrive inkinga. Awona nje adrive inkinga umuntu uzohluthuke uthi ngithethelele emoyeni. Sihlale sihlanza nje egazini kaJesu. Haleluya. Bengitshela omunye umfana yabona lento le, yabona lama calls la. La press 1 now. Afundisana ukucasuka lama calls. Umakhelwane wami makhalona nami uyamazi umthiyane. Wenza ikhofi, ubeka la, uma eyabheka le ukhala ifoni, uma ebuya uyagijima kushayeka ilokuza itafula leli kuyinkomishi. Akhohle inkomishi athumela ucingo. While bamba ucingo press 1 now. Ashi inhlambe engaka press 1 now, press 1 now. So ngiqonda ukusho ukuthi khona ezinye izinto ongayinaki ezikufundisayo ngempela ukucasuka. Yabo nje nawe kukhona okukusho ubonje yabona phela sebengicasula labantu. Yabo ukuthi ubhizi ngempela noma uthi mhlambe kwesikhathi uzulupresse ngequpha ucingo isandla sixakekile. Umuntu ubeka la mhlawumbe ucofa nenhlama kaFlower nje ushaya indololwane. Umuntu ubeka la kuthiwa press 1 now bonje. Bakumoshela isikhathi sakho. Haleluya. Kodwa zonke lezo zinto abazalwane kufanele njalo uma zenzeka apply the blood of Jesus. Ngoba ekugcineni wena ubizelwe ukukhazimulisa uNkulunkulu. Ulibamba olunye ucingo omunye umtshela ukuthi hayi no, ni right ngalento oyishoyo. Aqhubeka umuntu wakhona akuchazela uzubona ukuthi no, sekufanele ucingo ke manje ngiluvale ngingavalelisanga. Into ayinhle leyo nto abazalwane. Kodwa manje uhlobo oluthilo labantu sabathe ngibhizi, ubhizi umuntu nawe uyaqhubha. Hayi bese uvela ukuthi ngcono angiluvali ucingo. Haleluya. Kodwa ngcono ke ngoba anibonani nalowo. Kodwa ungakwenza umuntu ozokubona ngoba kufanele athole kuyithe. Alibonge igama likaJesu. Enye into abazalwane.
asazi ukuthi la okhona awuyibekanga wena, ubeke uNkulunkulu ukuze bakhazimulise badumise igama lakhe ngezenzo zakhe. Ukuthi wa-applya uwe wawu-interview ungakhohlwa kodwa ukuthi ulapho ngecebo likaNkulunkulu. Ngoba uthi uPawuli lokhu kuhle emehlweni kaNkulunkulu othanda ukuthi bonke abantu basindiswe. Wena uma ususindisiwe lapho khona uNkulunkulu ufuna labo bantu basindiswe. Haleluya. So njengoba ethi usawoti ukhanya uma ekuthatha yokufaka lapho yebo uwo wathwala kanzima udrive uyokwenza ama-interview kodwa yicebo likaNkulunkulu kusubelana. La ufunda khona lo thisha omaphambi kwakho ungakhohlwa ukuthi yicebo likaNkulunkulu. Alibonga igama lika Jesu. Wena wayifunela isite wakha kodwa labo makhelwane osuphakathi kwabo ungakhohlwa ukuthi yicebo likaNkulunkulu ukuze uNkulunkulu adunyiswe. Njengoba sila abazalwane, abazalwane njengoba sila. Masingaphuma sithembeke ukuthi ngempilo yami uNkulunkulu uzodunyiswa. Ngiyacabanga nje mama umpostoli uma singathembeka umama amemezele athi bazalwane sasa ngicela kungabibikho umuntu ozofika engamphethe nje umuntu oyedwa. Uma ngumuntu oyedwa asiphuma nje la ntambama ufika umcela umakhelwane wakho uma enqaba ucele noma wosemgwaqeni uthi mfowethu hayi awukugeze kusasa nje mfowethu ngiyakucela ngicela ukuba nawe enkonzo. Singakwazi ukungena la sasa awuqalaze nje qalaza wonke lo muntu efika nomuntu oyedwa hayi abawu2 oyedwa sasa uzothembeka kuleyo nto ukuthi noma kanjani ngizobe ngimphethe. Mayifuna imali yokugibela ngizomgibeza kodwa kusasa ngizobe uyabona ukuthi ushintsho bazalwane alukude lulapha eduze. Uma nje sizonquma ukuthi uNkulunkulu makadunyiswe ngempilo engiphilayo. Enye yezinto eyenza ukuthi ungakwazi ukumema umuntu osebenza naye ukuthi akeze enkonzweni. Enye yezinto impilo oyiphila naye. Yakwazi impilo oyiphilayo nje ukukuvala umlomo. Kodwa impilo yakhe imiqondile ungadla umthandazo uthi uNkulunkulu ngiyamthandazela lo ngifuna ukuyommema kule Sunday elandelayo. Ngifuna ukudlula ngimthathe ngemoto ngiya naye enkonzweni. Fike nje uthi right. Uyazi mfethu. Hayi kabi. Ngicela nje hlele enhlizweni yami uyokhonza nawe kule Sunday. Hayi mfethu busy. Ungicela mfethu wenzele mina ngifuna ukuba right. Uhlele nje enhlizweni yami ukuyokhonza nawe. Ufakazelwa impilo oyiphila phakathi kwakhe. Kodwa uma unguthi boss uma yenza kabi nihleba naye iboss amandla lento yokumemela kuJesu asuka aya encini. Haleluya. Kwake kwathi ngelinye ilanga Malindi sisafunda isikole bangena omunye uthisha wayeshaya lathisha. Sengisindisiwe yazi ukushaya usindisiwe umhluka njani. Shawa kade ushumayela kaSeble kuseni. Uma engena lo thisha iclass lenza umsindo. Wathi lo thisha khathele yini nina washo zonke izinto yabazothisha masebecasukile. Angazi umoya ingcwele wenza kanjani kwavele kwasho oyedwa. Athi hayi sonke besibamba umsindo ngaphandle kabani. Washo igama lami. Ecasukile uthisha ejuluka wangibiza ngegama ngeke ngilisho igama lami bathi buya ngapha. Zaduma. Ngalanyulelwa impilo engiphila phambi kwabantu. Ungayidelela impilo oyiphilayo. Phila ivangeli eliqonde ukuze uNkulunkulu adunyiswe imisebenzi yakhe. Sengithandaza abafana bathi bazoqeda ngami. Ngenxa yokuthi lo mfana waliwe intombi. Ngoba njalo amantombazane ningasifaki umanala abafana nothi nihlangene noJesu. Ningaloku nithi umfundisi. uJesu ungenile kimi ngihlukanisa nezinto. Uma ngiphuma ngiyadrive ngibona imoto emile nje ivundlile la. Mangithi ngiyayibuka le moto ngishaya ukuthi bayithulele nje laba. Ivula iwind. Ngokwendalo nje bazalwane ukusaba anginabo. Uthi nje ukufa ngusaba.
ready for God. Ngishaya ukuthi manje angibuke lo vela shaya imoto ahamba. Mase ngimbuka inyamazi lomfana. Lo mfana ngimazela. Ngathi ngiyofuna iphathi yemoto escrapyard. Lo mfana wangitshontshisa yona. Ngangigqoka ijacket kwakubanda nje. Afika iqaqa emotini lo mfana lo. Mayibuya athi ayino ngiyayithola mlungu. Uthi okay yiyo le. Athi yiyo le. Athi faka la ayifake ephaketheni. Alenkathi eqede ayifake ephaketheni kuvele kuqhamuka ibhunu. Escrapyard liyamemeza. Isidlakela lingaka. Vele ngijokeke manje angisazi. Lento ila ngiyalibona leli bhunu lingangiqukula lingisakaza lapha enjinini ngithi ayi angiyazi ke lento ngizothini. Malibheka le ngahamba kwe robot. Hambisa kwe robot ngaze ngayongena emotini. Angena emotini ngishaya isikhiye. Inhliziyo yami ibhlungu. Ngambe ngiyesiguqweni la ngithandaza khona ngifike ngiphenduke ngithathe lento ngikhokhele kuye. Ngithathe lento yilahle. Bese ethi umoya ingcwele hamba uye kuye uyomtshela ukuthi umzalwane. Fike ngiye kuye ngithi mfethu ekufanele nje lento ngikunike phambi kwaleli bhulu uxoshwe. Ungaphindi uyenze lento kimi. Ngiyumzalwane. Sisi. Yilo mfana kuma sekufanele ezokwenza lento. Athi no uyakholwa ngempela loya angikwazi ukuyenza. Uyacabanga ube ngayithenga le nto yokwebiwa. Sekufanele ke manje azolwela le ntombi yakhe esimalile ngenxa yevangeli ukuthi wayizothi hayi igebengu lezivele. Siphila nayo. So impilo iphila phambi kwabantu iyokukhulumela ngelinye ilanga. Sibizela ukuphila impilo yobungcwele. Uma ivangeli lisinikeza impilo yobungcwele izosebenzela wena ngelinye ilanga. Lo mfana wathola umsebenzi kwenye indawo uma ngihlangana naye wathi hayi mfundisi sengifuna ukumshada kumntana wakho manje ngiserious. La yangene. Hamba kubo. Hallelujah. Baxhumanisa nomfundisi wakho. So lempilo oyiphilayo ifika ikhazimulisa uNkulunkulu iphinde futhi ikuvikele. Hallelujah. Asibizelwanga abazalwane ukudlala sibizelwe ukuzophila impilo sakhiwe uKristu sihambe njengokusho kukaKristu asibeke inyawo sithandaze egameni likaJesu. Mfisa ntambama nje umthandazo wethu uthi Nkosi ngakhela ukhazimulisa igama lakho. Nkosi ngakhela ukhazimulisa igama lakho. Ngoba empilweni yami kufanele konke ukwenza kwami kumkhazimulisa uNkulunkulu. Asikebisa